Bafethu nansi ambassador yasecebo lethu. Ngiyayazi ibhoza yami noma ithini. Wento mana njenge-ambassador. Shouthi wena umkhulumeli, shouthi wena uyi-ambassador, shouthi ni-umbrella yecebo lethu. Cebo lethu nanjalo ingane lokhu simile njalo bafethu. Please sizani. Ake nje ni awubakithi. Mani ke into engifuna ukuyibuza njenge-ambassador ukuthi wena ke uma unithini manithandazela ibhizinisi ukuthi liqhubeke uma nifuna i-progress iyabona lokhu uyayithandazela noma nje uthi inkosi lokho sekwenzekile asimlungisi uthini sithi inkosi ngoba vele usumthathile yabo asisale sesimenza ahambe ngendlela enokuthula uyabona malume phela malume asikwazi ukuthi sivele sithi abafa abantu bese siqhuba ibhizinisi cha malume siyasho nje ukuthi inkosi mafuna ukumvusa hayi mvuthe yabo asinankinga kodwa kusalayo yabo malume siyalimala kakhulu malume phela mele senze imali ayibo inkinga ilapho manje imali ilapho kutheni thina manje manje sizobuhlungu kodwa malume yabona lento inkinga malume yabo ngoba nina nezobuhlungu sisuke sinipholisa amanxeba ukuthi yabo malume umuntu simfake eboxini eli right yabona malume kube right malume wona sikulanda nini malume ulanda ba awukodwa malume mina manje futhi malume ayingeke yabona ke lento ngiyayiyeka ukushuthi malume usufuna ngiphe manje malume yabo malume malume umshwalense wakade awukavuthwa hayi mina ayingeke hayi tsini hayi yabona ke lo ngane ngiyadlala malume ngiyadlala bafethu uvukane nijwayelene umshwalense wasecebo lethu okay malume okay bafethu namhlanje ke we-of the day ithi ke guys nihloniphana abazali benu nibonge nje ukuthi nina abazali nabangenabo behloniphela abantu ababagadile especially thina izingane umzali nje mazisa ukuthi yazi umzali lo noma thi usunemali noma thi awunayo wazi ukuthi umzali mawunemali imthengele khona ukumthengela khona okay guys kodwa nami nibuyenze ngithengela something njenge-ambassador namalume okay sikuyakuthanda ntwana kodwa malume okay guys hloniphana abazali benu nivuke manje nibenzele iti hayibo hawu nisi nje breakfast in bed wabanjani malume yes honor your parent yes abazali abajabulela ukuthi nikhona thidi niye insangu niye ama-drugs niye ukuthi gijima notshwala manibuya esikoleni niyafunda and then hayibo nilungisa izitsha ngezitsha nize yonke into emele yenzekwe hayi ukuthi uma ubuya esikoleni uqamba manga ukuthi uyofunda kanti uyazi malume okay guys dayizolo ngihambe kahle yebo malume ngagibela emabhilidini namayaka kungabi ukuthi ubojabulela ukuhamba bengayili kuyofunda le accounting ngizwile ukuthi kuthiwani le esikoleni uthweni namalume phela ngithi ngiyobhala manje uzokhipha i-accounting ekhanda akhombe into encane nje yodwa benifunda ngani ke sifunde ngokuthi imoto yakho le ya depreciate sayibalela malume ukuthi le malume le isishumi kade yaqala ukudepreciate ngiyadla esikoleni uyahlanja